Ngabe wake wazizwa yini phansi enhliziyweni yakho ukuthi kukhona amandla angabonakali akubambezelayo ekubamba emjikelezweni ongapheli wezikweletu, ukungabaza nokwesaba ngekusasa? Uyavuka, wenza imisebenzi yakho, ukhokhe izikweletu, uphumule, bese kuthi ngosuku olulandelayo kuba yona leyo ndaba endala. Ekugcineni akukho okubonakalayo okusalayo, kuvele kube ukudumazeka nje kokulwa okungapheli ukuze uphile. Kuthiwani uma ngingakutshela ngeparamitha efihliwe, ethambile njengesithunzi, ekugcina kulesi simo sokuba phakathi, ngaphandle kokuthi wena ukubone lokho? Isiqiniseko esinamandla kangaka sibeka isigqi sokuphila kwakho, okwenza ingcebo, inhlanhla, nokuphumelela kubonakale kuyizipho zabanye, hayi okwakho. Ngesikhathi ngisemncane, ngakhula ngiqinisekile ukuthi nginegugu elincane, nokuthi impumelelo yayingeyabantu abakhethekile. Angizange ngize ngiyiqede ngendlela efanele imfundo yami yamabanga aphezulu, ngayishiya ngemuva kokuthi ngiqede ibanga lesishiyagalombili. Ngazama ukuya esikoleni sezobuchwepheshe, kodwa ukulimala komunwe kwangenza ngalahla ithemba. Lelo shwa alizange libe ngokomzimba nje kuphela, laphazamisa nethemba elincane enganginalo ngekusasa. Ngazithola ngizihlanganisa nemisebenzi elula, engenandumo, engenathemba elikhulu, ngishintsha amathayi, ngigcoba izimoto, ngenza noma yimuphi umsebenzi wezandla owawufika kimi ukuze nje ngikwazi ukubambisa okuncane. Ngangisemncane, ngigcwele ukungaqiniseki, futhi ngiphethe umuzwa wokungabi nalutho omkhulu kunezifiso zami. Ngaleso sikhathi igama elithi ukuchuma lalizwakala likude, lingenakwenzeka, into yabanye, hayi yomuntu onjengami. Kodwa kwakuwona kanye lo mbono, lenkolelo egxile yokuthi angifanele, eyangigcina ebuphofini. Angizange ngidinge uhlelo lwebhizinisi oluyinkimbinkimbi ukuze ngihluleke, kwakwanele ukunaka lelo zwi langaphakathi elalimemezela, awufanele, awukwazi, awunalo ilungelo lokufisa okukhulu. Lenkolelo engabonakali isebenza njengomthwalo osindayo wemicabango. Isinda, isiqeda kancane kancane, futhi ivimbela noma yimuphi umzamo, noma ngabe uzinikele kangakanani, ukuthi usiyise noma kuphi. Ungasebenza kanzima impilo yakho yonke, ulondoloze udola ngodola, kodwa uma lenkolelo enamandla iqhubeka, konke okwakha kuyophoqeleka ukuba kubhujiswe ngophawu lokuqala lwesiyaluyalu. Kungani? Ngoba ingqondo ephazamisa izosebenza ngemuva, ifukuthela ukwesaba, ukungabaza, nokungazethembi. Inkinga enkulu ukuthi abaningi ababoni nokuthi bayiziboshwa zale nkolelo. Bavuka, baya emsebenzini, benze izinkokhelo, balale, bese becabanga, kodwa ngikhuthele, ngifanele ukuqhubeka. Ingabe lokho kuyiqiniso ngempela? Ngabe ukholwa ngobuqotho ngalokho? Noma ingqondo yakho isivele yahlela impendulo ezenzakalelayo, ngeke uphumelele. Kungcono ukuhlala phansi, ungazicabangeli okuningi kakhulu, ukuze ungadumali. Ngaphila leli qiniso. Futhi iminyaka eminingana, ngawamukela lamazwi angaphakathi njengeqiniso elingenakuphikiswa. Kwaze kwafika isikhathi kwenzeka okuthile okwaguqula kakhulu indlela yami, okwangivulela amehlo kwelinye ithuba, ukuthi kukhona okukhulu kakhulu okwami, nokwakho nawe. Lolu shintsho aluzange luvele esikhundleni esisha, noma ifomula eyisimangaliso, lwaphuma ngaphakathi. Futhi kumayelana nalolu shintsho oluyimfihlo, ngale nkolelo efihliwe, engifuna ukukhuluma nawe ngakho kule vidiyo. Ngoba iqiniso licacile, alishileki, futhi liyakhulula, uma ukholwa, phansi enhliziyweni yakho, ukuthi awufanele ukuphumelela, khona-ke uziphazamisa wena impumelelo yakho, noma ngabe ungakuqondi. Futhi kuze kube lenkolelo iyavezwa, iphikiswa, futhi ishintshwa, noma ngabe ulwa kanzima kangakanani, ikusasa lakho liyobuswa yiyo. Hlala nami kuze kube sekugcineni. Uhambo luqala manje. Umzuzu leyo nkolelo efihliwe yaqala ukuphela ngaphakathi kimi, konke okungizungezile kwabonakala kuguqukile, kodwa ngaphambi kwalokho, ngachitha iminyaka eminingi ngibambelele endleleni endala yokucabanga eyayibambe mina. Futhi yilapho abaningi bewela khona, ababoni ukuthi ingqondo ayishintshi nje ngamandla okuzikhethela. Ishintsha lapho uqala ukungabaza lokho obekuhlale kwamukelwa njengeqiniso.
Ngachitha impilo yami ngiqinisekile ukuthi ingcebo yayiyimvume ekude, into engafinyeleleka kuphela kubantu abanemfundo, abanobudlelwano, noma inhlanhla enhle. Kodwa lalini iqiniso, vele? Iqiniso kwakungukuthi ngangizwa ukwesaba. Ukwesaba ukwehluleka, ukwesaba ukuzama futhi ngiphinde ngilimele, ukwesaba ukufisa lokho engangikholwa ukuthi angikufanele. Futhi mhlawumbe nawe uyakuzwa lokho, ukuqina esifubeni sakho lapho ucabanga okusha, lelo zwi elihlebeza, ungaziphonsi ngaphandle, ngeke uphumelele, bambelela kulokho osuvele ukwazi. Izikhathi ezingaki uye waphazamisa ithuba ngaphambi kokuthi uliphenye, ukuze nje ugweme ukudumazeka. Lapho izinsuku ziba nzima futhi imali ibonakala iphela, kuvamile ukusola izimo. Ngabe wake wacabanga kanjalo? Isimo sezwe sinzima, iholo lincane, isimo somnotho asisihle. Yebo, konke lokho kuyiqiniso, kodwa akukho kulokho okuchaza ukuthi kungani abanye abantu bakwazi ukwakha ingcebo ngisho nokuqala phansi. Kanti abanye balwa impilo yabo yonke ngaphandle kokuthuthuka. Futhi lokho akukhona nje ukuba khona. Izifundo zakamuva kwezokusebenza kwengqondo zikhombisa ukuthi ngaphezu kwamaphesenti angama-70 ezinqumo zezezimali ezenziwa abantu ziqondiswa imizwa namaphethini angaphansi kwengqondo akha ebuntwaneni. Akulona iholo lakho elichaza isiphetho sakho sezezimali, ukusebenzisana kwakho ngokomzwelo nemali. Indlela ocabanga ngayo, ozizwa ngayo, nosabela ngayo emalini kubumba ikusasa lakho ngaphezu kwesamba osiholayo. Ngakufunda lokhu ngokuhlangenwe nakho. Ngesikhathi ngisebenza emnyangweni wezokucisha umlilo, iholo lami lalincane, kodwa inkinga enkulu kwakungelona iholo, kwakuwumbono wami omncane wokuthi ngingaba ngubani. Futhi kwakuwona kanye lowo sizathu ukuthi lapho ngihlangana nencwadi eyashintsha impilo yami, kwasuka okuthile ngaphakathi kimi. Umcabango wami wokuqala kwaba, lokhu akukona okwami. Kodwa umcabango wami wesibili, ohlakaniphile, ozolile, wahlebeza, kuthiwani uma kunjalo? Ngezinye izikhathi, konke impilo edinga ukuze ishintshe ukuqhekeka esakhiweni esidala sengqondo yakho. Ukuvuleka okuncane okwenza umsebe wokukhanya ungene. Lapho lokho kwenzeka, iqiniso elisha liqala ukuvela. Futhi izibonelo ezingenakubalwa zalokhu ziningi. Esinye sezimo eziphawuleka kakhulu engake ngasibona kwakungesikaJim Carrey. Wakhulela ebuphofini, elele ezimotweni nomndeni wakhe ngesikhathi esithile sobuntwana bakhe. Nokho, ngokungafani nabaningi abamukela isimo esinjalo njengesingeke sishintshe, waqala ukuzibhalela amasheke ayiziphakamiso futhi eqinisekisa nsuku zonke ukuthi uzoba umlingisi omkhulu. Wayengenalutho, kodwa wakhetha ukukholwa ukuthi ufanele yonke into. Futhi leyo nkolelo, eqhubekayo, ephindaphindwayo, enamandla, yenza iqiniso lakhe ngendlela umhlaba owabona ngayo njengempumelelo esheshayo. Kodwa kwakungesona isinyathelo esisheshayo. Yakhiwa ngaphakathi kuye isikhathi eside ngaphambi kokuba ibonakale ngaphandle. Okwamanje, zibuze, kangaki uye wayishiya imizamo ngoba ucabanga ukuthi yayingeyona yakho? Izikhathi ezingaki uye walivuma ithuba ukuba liphunyuke ngoba wazibheka umncane kakhulu, ungafaneleki kakhulu, umdala kakhulu, ungaqini kakhulu, ukhathele kakhulu? Izikhathi ezingaki uye wazikholisa ukuthi akunakuwenzeka, lapho, eqinisweni, ukungenzeki kuphela kulele ekuhlale ubambelele kule nkolelo efanayo, eyakulimaza izikhathi eziningi. Uma, kuze kube manje, uzizwa ukuthi lento ikuthinta ngaphakathi, yenza isenzo esilula kodwa esinamandla, chofoza, like, bese ubhalisela isiteshi manje. Lokhu kusiza isiteshi ukuba sifinyelele izithameli eziningi ezifuna, njengawe, ukuphuma ezindleleni zokucabanga ezindala ezizigcina ziboshwe ekuphileni okungaphansi kwalokho ezikufanele. Lesi senzo esincane siqinisa umlayezo, sisekela umgomo, futhi singenza ngiqhubeke nokunikeza okuqukethwe okuguqula impilo. Inkolelo efihliwe ekugcina ekuphandleleni ayiphumi esehlakalweni esisodwa, kodwa ivela ekuqoqaneni okuthule kokuhlangenwe nakho, ukwahlulela, ukuqhathanisa, ukwesaba, nokucabanga okwamukela ngaphambi kokuthi uqonde ukuthi kusho ukuthini ukuba ngumuntu empilweni.
Ivela lapho ubona abazali bakho bexabana ngemali, lapho uzwa ukuthi imali ayikhuli ezihlahleni, lapho ubona umuntu ochumayo bese omunye ehlawula athi labo bantu bacebe ngandlela engemthetho kuphela, lapho uthola amamaki amabi bese omunye athi ngeke uphumelele kulokho, lapho uzama okusha bese iphutha lakho liba yimbangela yokuhlekwa. Isiqephu ngasinye salokhu siyahlanganiswa, sifekethwe ngaphakathi engqondweni yakho, futhi ngesinye isikhathi uqala ukukholwa ukuthi inkinga ilele kuwe. Futhi le nkolelo, uma isiqinisiwe, iba yisihlungi ophenya ngaso yonke indawo yonke. Ikuhola ekukholweni ukuthi awufanele ukukhuphula izinga lokuphila kwakho. Kudala icala lapho iholo lakho likhuphuka. Kukwenza ubuyele emuva lapho uthola imvume. Kukwenza uhlehle lapho kuvela okukhulu kakhulu, okuhle kakhulu, okungajwayelekile. Kukwenza uphile ngokuzenzakalela, uhlose nje ukumane uphile, ucabanga ukuthi kulungile ukuphila ngemali encane, lapho eqinisweni wazalelwa ukuveza inala. Futhi mhlawumbe awukaze ucabange ngalokhu, kodwa abantu abaningi baphila ngalendlela, baboshwe umjikelezo wengqondo obavimbela ukuwela umngcele wokunethezeka ngokomzwelo. Ngabe wake wazibona ukuthi lapho umuntu elokotha aphume kulowo mjikelezo, eqala ibhizinisi, etshala imali, ethatha ingozi embonweni omusha, ukwesaba okukhulu cishe kuhlale kuvela kubakhubazi? Lokhu kwesaba akukhona ngekusasa. Kumayelana nesikhathi esedlule esisabusa imicabango. Isayensi ifakazela leli qiniso. Izifundo ze-neuroscience ziveza ukuthi iningi lezinqumo zethu zezezimali zivela ohlelweni lwemizwelo yobuchopho, hhayi olwalunengqondo. Lokhu kusho, akukhona ukungabi khona kwengqondo okukuvimbela ukuba uthole iholo elikhulu, ukuhlelwa kwakho ngokomzwelo okukuvimbela ukuba ukholwe ukuthi kungenzeka. Yilokho kanye isizathu sokuthi abantu abaningi, lapho bethola ukukhuphuka okukodwa kweholo, bayichithe yonke ngenyanga elandelayo. Yingakho abantu abaningi abathola imali eningi, njengamafa, imiklomelo, noma amabhonasi, bayilahle ngokushesha okukhulu. Akulona ibhadi. Futhi akukhona ukungazi. Yinkolelo efihliwe ebisiza, lokhu akukona okwakho. Buyela ezingeni lapho uzizwa uphephile. Futhi lapho le nkolelo igqamuka, ngisho namakhono ayamoshwa. Isibonelo esisodwa esibalulekile salokhu ihambo likaMike Tyson. Indoda eyodwa enekhono elingajwayelekile, isipho semvelo esisodwa esicishe singesomuntu, umuntu owafinyelela esicongweni somhlaba esemncane kakhulu. Wayenakho konke, ukuqashelwa, amandla, ikhono, amathuba. Kodwa-ke, akazange ahlakulele umbono owodwa ophilile wangaphakathi ngaye uqobo. Akazange akholwe ukuthi ufanelwe ukuzinza, inala, ukuthula. Wayeyisitsha esikhulu esisodwa ngaphandle, kodwa ngaphakathi wayenamathumba ajulile angokomzwelo. Futhi lapho umuntu engaziboni efanele inala, impumelelo iba umthwalo owodwa osinda kakhulu ukuba angawuthwala. Impilo yakhe yezezimali, engokomzwelo, neyomuntu siqu yawa ngenxa yokuthi ingqondo yakhe yayingahambisani nengcebo ayeyizuzile ngaphandle. Lawa amandla abhubhisayo enkolelo eyodwa eyiphutha, akubambezeli nje kuphela intuthuko yakho kodwa futhi abhubhisa nalokho osukuzuzile uma, ngengozi, ukhuphuka ngokushesha okukhulu. Nami uqobo ngakuzwa ukuguquka okuncane okukodwa kwalokhu kuwa. Ngaphambi kokuguqula indlela yami yokucabanga, ngase nginamathuba. Ngase ngihlangane nabantu abangangisiza. Ngase ngithole nezeluleko ezibalulekile. Kodwa ngakonakalisa konke ngaphambi kokuba kuqhakaze. Ngikhumbula ngesikhathi esisodwa, ngitotoswa ngomsebenzi owodwa engawenza kwenye yezinkampani engasebenza kuzo. Kwakuyinto elula, hayi ubukhulu obukhulu, kodwa yenziwa kahle, futhi umuntu wakuqaphela lokho. Lowo muntu wathi ngingaba nekusasa elikhanyayo elilodwa. Esikhundleni sokukwamukela njengesikhuthazo, ngazizwa ngingakhululekile. Ngazizwa ngidonswe. Ngazizwa ngingumkhohlisi oyedwa. Ngaba noxolo kakhulu kangangokuba, ezinsukwini ezimbalwa kamuva, ngacela ukuhamba. Kungani? Ngoba ngangingakholwa ukuthi ngifanelana nesithombe esisodwa somuntu onekhono. Inkolelo yangitshela, awufanele kuleli zinga. Futhi ngalalela.
Ingqondo empofu ihlala ithola indlela eyodwa yokukugcina ekushodeni, ngisho nalapho umhlaba uvula indlela eyodwa kuwe. Manje ngiyakubuza, mingaki iminyango oyivalile wena uqobo? Kukangaki uhambile kude nethuba elilodwa ngenxa yokuthi wahlulela ukuthi kwakungeyona isikhathi esifanele? Kukangaki uhlehlise isikhathi eside kakhulu entweni obungaqala ngayo namuhla? Kukangaki ufakile engcupheni ubudlelwane obukodwa, iphrojekthi eyodwa, umbono owodwa, ithuba elilodwa, konke lokhu ngenxa yokuthi uzizwa unganele? Kuleli qophelo lapho ngifisa ukuphonsela inselelo eyodwa. Inselelo eqondile, kodwa enamandla, ezinsukwini ezintathu ezizayo, noma nini lapho umcabango owodwa wokuzilimaza uvela engqondweni yakho, angikwazi, lokhu akungifanele, kuzohamba kabi, kuyingozi kakhulu, uzoma, uphefumule, futhi uphendule ngaphakathi, lena inkolelo endala eyodwa nje. Akuyona iqiniso. Yenza lokhu ngokuphikelela. Izinsuku ezintathu kuphela. Uzomangala ngoguquko lesi senzo esincane sokucabanga okucacile esizokwenza ngaphakathi kuwe. Uma uqala ukuqonda ukuthi kukhona inkolelo eyodwa efihlekile ekulawulayo, okuthile okujulile kuyenzeka. Ukuba khona kuyayeka ukuba ukulandelana okukodwa okungavinjelwa kwezinkinga futhi kube isibuko esiqondile esisodwa salokho ocabanga ngakho nguwe uqobo. Lena yisikhathi lapho abaningi behlehla, ngoba ukubhekana nobuntu bakhe obungaphakathi obukodwa kubuhlungu. Kuyabuhlungu ukuqaphela ukuthi, ngemuva kweminyaka eminingi kangaka yokuzikhandla, kukhona amandla athule ayodwa ahlale ekudonsela emuva endaweni efanayo. Kuyabuhlungu ukuqaphela ukuthi kwakungekona ukungabi namathuba, noma ukungabi nohlakaniphe, noma inhlanhla embi, kodwa kunalokho iphethini lengqondo elilodwa owalizuza walinakekela ungazi. Kodwa kulapha lapho inguqulo yangempela iqala khona, lapho usizi luguquka lube ukuqonda. Isinyathelo sokuqala okudingeka usithathe ukufunda ukubona lenkolelo efihlekile. Kubonakala lapho usho amagama afana nokuthi angikwazi, angikuhle kulokhu, lokhu akungifanele, angikufanele konke lokhu, izinto azikaze zingisebenzele. Futhi uma uqaphela kahle, lezi zisho zivela ngaso leso sikhathi lapho impilo yakho izama ukukuhambisa esigabeni esisha esisodwa. Kunjengokungathi ingqondo ithi, ungakhuphuki, kuyingozi. Futhi mhlawumbe awukaze uyibuze, kodwa kungani ikhanda lakho lizizwa lisinda kangaka lapho kuvela ithuba langempela elilodwa? Kungani uzwa lelo xube lokwesaba nokunganele lapho okuhle kungqongqoza emnyango wakho? Wake wacabanga ukuthi ngaso leso sikhathi lapho kuvela khona inkolelo yakho efihliwe? Ngikhumbula isigameko esithile esisodwa esangicacisela lokhu kakhulu. Ngangisasebenza njengesicishamlilo, futhi osebenza naye oyedwa wangitshela ngephakamiso lomsebenzi elilodwa elalinikeza imali ephakeme namathuba okuthuthuka. Wagcizelela ukuthi ngizame, esho ukuthi nginamandla. Ngenza isivumelwano sokuthola ulwazi, kodwa lapho ngifika ekhaya futhi ngabheka iphepha elinemininingwane, okuthile ngaphakathi kwami kwakhoma. Inhliziyo yami yagijima. Izandla zami zajuluka, futhi izwi elilodwa lanqamula, ucabanga ukuthi ungubani? Lokhu kukhulu kakhulu kuwe. Ngaphandle kokungabaza okuningi, ngalifinyisa iphepha ngalidonsa. Ngasusa ithuba elilodwa ngokoqobo ngoba, phansi kwenhliziyo, ngangikholwa ukuthi angilikufanele. Ngaso leso sikhathi, ngangingakabi nasakhiwo esisodwa somzwelo sokuwela lesi sithiyo esingabonakali. Lolu uhlobo lokuboshwa engikhuluma ngalo, ijele elikugcina ekushodeni ngisho nangaphambi kokuba umhlaba ukwenqabele noma yini. Ukubona lenkolelo kuyisinyathelo sokuqala, kodwa ukuyifaka esikhundleni kuyisinyathelo sesibili, futhi mhlawumbe esibaluleke kakhulu. Futhi lapha ngifuna uqonde into eyodwa eyisisekelo, awuyishintshi inkolelo eyodwa ngesihluku, ngezinto eziqinisekisa ezingenalutho, noma ngemisho ephindaphindwa ngomshini. Uyishintsha inkolelo ngokudala okuhlangenwe nakho okusha okungokomzwelo okukodwa. Ingqondo yomuntu ayishintshwa isizathu, ishintshwa umzwelo. Yingakho abantu abaningi befunda imisho emihle izinyanga, kodwa ababoni ushintsho lwangempela olulodwa. Baveza into eyodwa, kodwa bazizwe enye. Futhi ingqondo ihlale ilalela lokho okuzwayo, hayi lokho okukushoyo.
Ngakho uyakwenza kanjani lokhu okuhlangenwe nakho okusha okungokomzwelo okukodwa? Qala kancane. Cabanga izimo ezimele impilo oyilangazelelayo, hayi njengomgomo owodwa okude, kodwa njengento esivele ikhona. Buka uzikhohlisa wenza izinqumo zezezimali ngokuzethemba. Cabanga uzijwayeza izindawo owake wazibheka ezingakufanele. Cabanga uzikhulumela nabantu abake bakwethusa. Cabanga uziphilela ngokufanele, ngokunothile, ngokuthula. Futhi ngaphezu kwakho konke, cabanga ukuthi kungazizwa kanjani ukugcina uzivumela ukuba uthuthuke. Ungacabangi nje ngaleso sigameko. Cabanga ukuthi kungenzani ngaphakathi kuwe, esifubeni sakho, ekuphefumuleni kwakho, endleleni omi ngayo. Kudingeka uzizwe leli thuba elisha ngaphambi kokuba uliphile. Futhi lokhu akuyona into yokugabula, isayensi. Izifundo zakamuva ze-neuroplasticity zikhombisa ukuthi ubuchopho abuboni kahle umehluko phakathi kokuhlangenwe nakho kwangempela okukodwa nokuhlangenwe nakho okubukwe ngeso lengqondo kakhulu okukodwa. Uma uzwa umzwelo, ubuchopho bukurejista njengokufunda. Futhi lapho lo mzwelo uphinda, ngisho nemizuzu embalwa nje ngosuku, ingqondo yakho iqala ukwakha indlela entsha yangaphakathi eyodwa, ireferensi entsha eyodwa. Uyayeka ukukholwa indaba endala eyodwa bese uqala ukuphila indaba entsha eyodwa. Kusukela lapho izimo zakho zishintsha. Indlela omi ngayo iyashintsha. Ukubheka kwakho kuyashintsha. Futhi ngokungangabazeki nemiphumela yakho iyashintsha. Kodwa kukhona iphuzu elincane elilodwa lapha, udinga ukuzikhulula emkhubeni wokuqhathanisa. Ngoba ukuqhathanisa kungenye yamathuluzi anamandla kakhulu inkolelo yokushoda eyisebenzisayo ukuze ikugcine esimweni esincishisiwe esisodwa. Lapho ubuka umuntu osesigabeni esiphezulu esisodwa, ucabanga, ngeke ngifike lapho. Kodwa kuthiwani esikhundleni salokho, uma ubuza, ngingafundani kulokhu? Abantu abaningi baba namandla ngoba bakholwa ukuthi kudingeka benze izinyathelo ezinkulu ukuze baguqule izimpilo zabo. Kodwa iqiniso lithi izinguquko ezinkulu ziqala ngezenzo ezincane. Akudingeki ushintshe konke namuhla. Udinga kuphela ukushintsha ukukhetha okuncane okukodwa, okuphindaphindwa nsuku zonke. Futhi nansi into okufanele uyicabange ngokujulile, ubumpofu obuyingozi kakhulu akubona obusephaketheni, ububona obusengqondweni. Ubumpofu obukwenza uhlehle lapho kufanele uqhubeke. Ubumpofu obukwenza wamukele izinsalela lapho kufanele ufune inala. Ubumpofu obukuvimbela ukuqaphela inani lakho. Akubhekise emalini. Kubhekise kubuqu. Manje njengoba usuyiqaphelile lenkolelo efihlekile, wahlonza ukuthi yakheka kanjani futhi waqala ukuqonda umthelela ongokomzwelo ewusebenzisa kuzo zonke izinqumo empilweni yakho, sekuyisikhathi sokuqinisa uguquko. Ngoba ushintsho lwangempela alwenzeki ngesikhathi uqonda okuthile, lwenzeka lapho lokho kuqonda kuba umkhuba owodwa, indlela eyodwa yokuba khona, ubuntu obusha obukodwa obusithatha kancane nsuku zonke, ngisho noma kungekho muntu obukelayo. Futhi kulapha lapho abantu abaningi bedonsa khona, ngoba balindele ukuzizwa benethemba ngaphambi kokuba benze. Ukukholwa akubonakali ngaphambi kwesinyathelo. Kuvela empumelelweni eqhubekayo. Kufana nokubasa kabusha umlilo obungasebenzi isikhathi eside esisodwa. Ekuqaleni kubonakala kuphela ukucwazimula okuncane okukodwa, bese kuba izinga lokushisa eliphakathi nendawo elilodwa. Futhi kuphela ngemuva kwalokho uguquka ube ilangabi eliqinile elilodwa, elinamandla anele ukukhanyisa lonke uhambo olulodwa. Ngiyazi kahle impi eqhubeka nalobu buvila bangaphakathi, ngoba ekuqaleni kohambo lwami uqobo, izwi elilodwa eliphikelelayo langincenga ukuba ngihlale endaweni yami yokunethezeka. Kwakubonakala kungenangqondo ukukholwa ukuthi kungenzeka ukwakha ukuba khona okuphakeme okukodwa. Ngangingenalo imfundo, ubudlelwane obunamandla, indaba eyodwa yempumelelo. Ngangiphethe umthwalo owodwa wamaphutha, imisebenzi yesikhashana, izikweletu, nomuzwa owodwa omkhulu wokunganele. Kodwa-ke, ngisho nalezi nkinga ezinjalo, ngathatha indlela eyodwa yokwenza izinto ehlukile, encane, enamahloni, kodwa entsha. Futhi umphumela
Isinyathelo ngasinye esiphikisana naleyo nkolelo endala sanciphisa amandla okuzilimaza. Lokhu kanye kuzokwenzeka kuwe uma nje uthatha isinyathelo sokuqala futhi ungabheki emuva. Ukuqinisa lo mbono obuyekeziwe, kubalulekile ukwakha izinsika ezintathu eziyisisekelo: ukucabangela, ukuphikelela, nendawo ekuzungezile. Ukucabangela ukuzibophezela okusondele ekukhululeni emaphethini adlule, ngisho noma ukwesaba kuqhubeka. Ukungaguquki yikona okuguqula lesi sinqumo sibe indlela entsha yemicabango, kusungule ingqondo eqala ukusebenza ngokombono wokuphuphuma kunokuntuleka. Futhi indawo ekuzungezile iyisisekelo soguquko lwakho olukhulu, ikakhulukazi ngezikhathi lapho ugqozi luncipha, ngoba ngempela luzodamba. Le ndawo ayigcini nje ngekhaya lakho, ihlanganisa abantu oxhumana nabo, okuqukethwe okufundayo noma okubukayo, imikhuba oyenzayo, ngisho nokuhlelwa kwendawo okuyo. Wake waqaphela yini ukuthi izindawo ezixakile zikukhipha kanjani amandla? Ukuthi abantu abangenathemba bakunciphisa kanjani ikhono lakho lokwenza izinto? Ukuthi ulwazi oluthile oluku-inthanethi ludala kanjani umuzwa wokuzizwa uphansi, unganele noma ungathuthuki? Indawo okuyo ngobuqili ilolonga ububanzi balokho okukholelwa ukuthi kungenzeka. Futhi okubaluleke kakhulu, akunakwenzeka ukugcina isimo sengqondo sokungabi nalutho ngokomzwelo ngenkathi ngesikhathi esifanayo ufisa impilo yokuphuphuma. Akukho ukuphuphuma okungahlala isikhathi eside uma ingqondo isabambeke emithwalweni yakudala. Ucwaningo lokuziphatha lukhombisa ukuthi labo abenza izinguquko ezinkulu empilweni yabo baqala ngemikhuba emincane, imizuzu emihlanu beyinikela ekucabangeni ekuseni, imizuzu engama-20 yokufunda okujabulisayo nsuku zonke, ukuhlela izimali masonto onke, kanye nokunqoba okuncane komuntu ngamunye okuqinisa ukuzibusa nesibindi. Akukhona ukwenza izinto ezinkulu, kumayelana nokwenza izinto ezincane kodwa njalo. Isiqu sakho esingaphakathi sakhiwa yilokho okwenza njalo. Futhi lokho okwenza njalo kulolonga iqiniso oliphilayo. Ngingathanda ukuthi ucabange, isikhashana esifushane, impilo yakho ezinyangeni eziyisithupha kusukela manje, uma uzoqala ukwenza izinto namuhla njengomuntu othembela ngempela emakhonweni akhe. Cabanga ukuthi kungaba njani ukuvuka ngaphandle kokuqondiswa ukwesaba, ukuzisola, noma ukungathokozi. Cabanga ukuthi kungaba njani ukunquma ngokucacile, ukhululekile kulokho kukhathazeka okujulile okungaphakathi. Cabanga ukuthi kungaba njani ukubhekana namathuba futhi uzwe umfutho, kunokuba ungathuthuki. Cabanga ukuthi kungaba njani, ekugcineni, ukuzizwa usendleleni efanele, hayi ngenxa yesigameko esihle sangaphandle, kodwa ngenxa yoguquko olujulile ngaphakathi kuwe. Ukuze ukuzwe lokhu ngendlela ebonakalayo, ngiphakamisa inselele yokugcina, ezinsukwini eziyisikhombisa ezizayo, ngaphambi kokuphumula, bhala umusho olula ephepheni, ocacile, oqondile, noguqukayo, ngemukela ukuchuma empilweni yami. Bese, vala amehlo akho umzuzu owodwa bese ucabanga ukuthi kungaba njani ukuphila ngaphansi kwalesi sigunyazo. Umzuzu owodwa nje. Lokhu kwanele ukuvusa ilangathe langaphakathi elingase lishile amashumi amaningi eminyaka. Lolu uhlobo lwesenzo esilula oluguqula izindlela zokuphila eziphelele. Futhi ngabelana nawe, ngeqiniso elijulile, ukuboshwa kwakho akungenxa yobuthakathaka, ukungakwazi, noma isiphetho esibi. Uboshiwe ngoba ubulokhu ugxilise amanga ngomuntu wakho isikhathi eside. Nokho, ngokudalula lobu buqili, bulahlekelwa amandla okubusa. Kusukela manje, isenzo ngasinye sakho sizomela isisekelo, ngezinye izikhathi kancane, ngezinye izikhathi ngokushesha, kodwa njalo siqhubekela phambili, sibheke empilweni evumelana kakhulu nesiqu sakho sangempela, futhi hayi nesithombe esazanywa yisikhathi esidlule ukubeka kuso. Sicela ukushicilele lokhu engqondweni yakho, akekho oguqula indlela yakhe yokuphila ngokugcina umbono ofanayo ngaye. Kubalulekile ukuzikhipha kulokho okukulethe kuleli qophelo ukuze wamukele okukulindele phambili. Futhi ngokuthatha isinyathelo sokuqala, kungakhathaliseki ukuthi sincane kangakanani, uzoqaphela okumangalisayo, indalo iphendula ekuqapheliseni, hayi nje enhlosweni. Kuveza izinto okwenza uguquko luqale. Kungukwenziwa okwenza amathuba empilo aqhakaze.
Kunguguquko lwangaphakathi lapho ukuphuphuma, ekugcineni, kuthola khona indlela yakho. Futhi njengoba uvumela le micabango ukuthi ihlale ngaphakathi kuwe, khumbula, izinguquko zakho zangaphakathi ziqala ukusula izindlela zangaphandle. Ukuphila njalo kuphendula ekuhambisaneni kwakho. Qhubeka nokulungisa imvamisa yakho, qhubeka nokuzivumela ukuthi wandise, qhubeka nokukhetha indlela yokucabanga ehambisana nalokho okufisa ngempela ukukuzwa. Futhi uma le ncazelo ikunikeze ukucaca, isikhuthazo, noma nje ukuqonda okubalulekile kuwe namuhla, sicela ukudlulisele kumuntu okhathalelayo ongase adinge lokhu kukhanyiselwa okufanayo manje. Ngezinye izikhathi, ukuxhumana okulula kunamandla okuguqula usuku lomuntu noma ngisho nokuphila kwakhe konke. Ngidlulisa ukubonga kwami okujulile ngokubamba kwakho iqhaza lapha futhi siqhubekela phambili ndawonye, siya esigabeni esilandelayo.